Amen. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle, the name Jesus. Okungalo bafowethu siyathethelelwa izono zethu. Okungalo siyasindiswa, nokungalo uNkulunkulu uyabuyisana nathi njengabantu. Amen. Yilona gama ke bafowethu uNkulunkulu asinike lona leli ngaphansi kwezulu. Yilona lodwa igama esinikwe lona leli ngaphansi komthunzi welanga. Okungalo thina abantu siyasindiswa. Amen. Singelibaleke bafowethu kumbonga uNkulunkulu for ukusivumela ukuthi sibe sebukhoneni bakhe. Hallelujah. uNkulunkulu bafowethu usivumeleke ukuthi sibe sebukhoneni bakhe ukuze sikwazi ukutaste, sibe nesambulo, sibe nobufakazi bokuthi kunjani ukuba sebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu. Amen. Simbongeke futhi uNkulunkulu ongumoya ongcwele ukuthi abe phakathi kwethu bafowethu, ehle ezulwini lakhe abe phakathi kwethu, ngoba uyasithembisa uNkulunkulu ukuthi uma sikuye nathi engakithi akukho okuyomelana nathi. Hallelujah. Akukho okuyomelana nathi. Inkosi yami, I wish sishumayele ngalokho ngelinye ilanga ukuthi uma uNkulunkulu ekithi nathi sikuye, uma uNkulunkulu engakithi nathi sikuye, akukho okuyomelana nathi. Amen. Yonke iminyango uSathane ayivalile iyovuleka. Hallelujah. Mase kuthi yonke iminyango yobubi, isinyama, inhlupheko, amabhadi uSathane ayivulile, uNkulunkulu uzoyivala. Hallelujah. Ngoba bafowethu kusentandweni kaNkulunkulu always ukuthi amkhombise uSathane ukuthi amandla akanawo. Hallelujah. So yingakho ke nathi ukunqoba kwethu kuSathane akukho kithina, kodwa kuKristu ophila kithi, okuwuye osinqobelayo ezimpini uSathane asilwisa kuzona. Amen. So welcome ke bafowethu, ngiyanamukela egameni elihle likaKristu Jesu. Welcome and thank you. Siyabonga sipheze bafowethu, sibonga kakhulu ukuthi nisijoyine namhlanje, whether online noma physically nibe khona siqu senu. Siyabonga ukuthi nisijoyine namhlanje ukuthi nibe kanye nathi la eGod Sanctuary Family Church sizohlephulelana isinkwa. Hallelujah. Sezwi sizohlephulelana breaking bread, sizohlephulelana isinkwa sezwi as we commemorate, as sikhumbula inkosi yami the Passover Lamb of God, as sikhumbula iwundlu lePhasika likaNkulunkulu elithethelela izono zomhlaba wonke. Ungayihlola lento encwadini kaJohn. Amen. Lapha the Apostle John chapter 1 uye lapha ku verse 9, but uzokuhlola ke lokho usuwedwa ngoba njengabazalwane baseBiriya. Hallelujah. Njengabazalwane baseBiriya bafowethu simele ukuthi sihlole imbhalo ukuthi Pastor Thwala God Sanctuary Family Church nithatha lento enishoyo. Hallelujah. So kumele siuphendule lo mbuzo all the time ukuze singagcini sesishumayela izimfundiso zethu nokuthi siye kangakanani esikolweni. Hallelujah. Yingakho ke bafowethu njalo ngonyaka on the night of the Passover, ngobusuku obandulela iPhasika, thina ke njengabazalwane umhlaba wonke, the entire universe, thina maKristu we are commanded. Uyayibona lento? Thina maKristu ngokwembhalo engcwele sinxenxiwe. Hallelujah. Sinxenxiwe uKristu Jesu. Uzoyibona lento even sesidla isidlo ukuthi konke sikwenzayo sikwenza in remembrance, sikwenza as isikhumbuzo sokukhumbula. Hallelujah. Umsebenzi uKristu awuphelelisa ezimpilweni zethu ukuze sibizwe ngamadodana. Hallelujah.
So ke bafethu njalo ngonyaka on the night yePhasika, on the night of the Passover, thina we are commanded as abazalwane by him, the Spirit of truth, ukuthi sithi stop all activities, yonke ukuba busy esikwenzayo, sithi ukuma kukho kancane. Amen. Sithi stop all activities. It doesn't matter ukuthi important kangakanani ngoba lolu suku in the Christian calendar alukho usuku oludlula lona. Hallelujah. Ngoba uKristu Jesu, the Lamb of God, our Passover lamb, was sacrificed. Yakhaphelwa, ikhaphelelwa izono zethu. Amen. So ingakho ke thina njengamaKristu umhlaba wonke siyeka konke sikwenzayo ngoba sikhomandiwe ukuthi sikwenze lokhu. Mase sithi assemble together, sihlanganyele together. Mase siyeke konke sikwenzayo, sase sihlangana together bafowethu egwinjini eliphezulu. uNkulunkulu uthi ngomoya wakhe kufanele siqaleke lapho sithi ponder deeply, sehlise amanetha enkolo yethu bafowethu. Uyayibona lento sithi go deeper ngoba ngokweBhayibheli lithi iron sharpens iron. Hallelujah. Insimbi yona lole insimbi. So sizololana ke nathi la ngezwi. Amen. So siyaliwe ke bafowethu ke ukuthi sithi lower our net and sicabange kanzulu. Sijule sijiye. Inkosi yami ngenxa yalolu suku sijule bafethu sijiye on the price that Christ Jesus paid. Yazi sijiye kwintengo uKristu Jesu ayikhokha. Siphinde futhi sijule sijiye. Inkosami sehlisa amanethu ethu athi go deeper as also sicabanga nge-sacrifice uKristu Jesu ayibekezelela. Hallelujah. I-sacrifice ke bafowethu umhlatshelo kufuneka sihlole sidiphe sibuke umhlatshela uKristu Jesu abayiwo for wena nami ukuthi sisindiswe. Hallelujah. Sibheka intengo la, the price uKristu Jesu ayikhokha, mase sibuka futhi umhlatshelo avuma ukuba yiwo ngenxa nje yakho nami ukuze sisindiswe. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu bafowethu abe nokubuyisana phakathi kwakhe nathi singabantu abasaphila la emhlabeni. Hallelujah. So sinikiwe ke thina lelo gunya nelungelo ezabazalwane umhlaba wonke jikelele ukuthi ngalolu suku olubaluleke kangaka in the Christian calendar life, kwicalendar lobuzalwane, ukuthi hayi man lolu suku konke sikwenzayo siyakuyeka sikubeke eceleni. Hallelujah. Sizohlangana sibunganyele ndawonye mase sihlola sijule sijiye sibuka intengo uKristu ayikhokhile, siphinde sibuke futhi umhlatshelo avuma ukuba yiwo ngenxa yakho nami ukuze mina nawe sisindiswe. uNkulunkulu angayibali izono zethu, ayibalele kithi. Hallelujah. Kodwa ayibalele kuKristu Jesu owaba yiwundlu. Hallelujah. The Passover Lamb of God. It takes away all the sins of man, the sins of the world. Hallelujah. So ke siyajula ke bafowethu namhlanje. Amen. Siyajula namhlanje sibuka intengo, siyajula namhlanje sibuka umhlatshelo uKristu abayiwona ukuze mina nawe sisindiswe. Hallelujah. Salvation. Siyajula namhlanje ukuze sibuka intengo, sibuke nomhlabelo uKristu Jesu avuma ukuba yiwo for your redemption and my redemption. For ukuhlengwa kwakho nami. Hallelujah. Siyajula ke namhlanje siyajiya mfowethu sibuka intengo, siphinde futhi sibuke umhlatshelo uKristu Jesu avuma ukuba yiwo ukuze uNkulunkulu enkosi yami ezulwini lakhe abe nokubuyisana nami nawe singabantu sisesemhlabeni. Hallelujah.
ukuze uNkulunkulu asibuyisele in his family, the family of God, asibuyisele emndenini wakhe uNkulunkulu, lapho khona sifike sithi end, sizuziswe ukubizwa ngamadodana, sons of God. Hallelujah. Sizuziswe ukubizwa ngamadodana kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Azu uNkulunkulu futhi asibize ngeindlalifa zezulu. Hey man, akwandele bani lokho? Hallelujah. Ukubizwa nje ngendlalifa yezulu, ukubizwa ngendodana, mfowethu ubudodana bakho kuNkulunkulu ngoKristu Jesu baziwe bazeke. Akuyona nje into vele uvuka usuyiyona. Idinga ukuthi wena uthathe isinqumo, unqume mfowethu empilweni yakho, unqume enhliziyweni, bese unquma futhi nasemoyeni wakho. Ukuthi impela uNkulunkulu unguNkulunkulu futhi ungubaba. Nguye futhi owavusa uKristu kwabafileyo. Mesethi uNkulunkulu umuza kimi-ke uphethe leyo nhlobo yokuqonda nolwazi. Mina Jehova Sebawothi, I reward abantu abafana nawe. Hallelujah. Who diligently seek me. Mina ngiyabazuzisa abantu abafana nawe abeza kimina ngokuyimisela nangeqiniso. Sebeyekile ukwenza ufinder. Beza sebe nokuqonda okuphelele ukuthi come hell or high water. Noma ngaduma qhephuka manje mina ngibuyela kuBaba uNkulunkulu. Silingisele indodana yolahleko bafowethu. Usuke kulesimo kusona uthi mina mangisuka la angisavaye eJacobs but sengiyanqoqa uBaba uNkulunkulu ngizofika ngimtshele ngithi baba now ngiya acknowledge ngiyavuma ukuthi ngonile phambi kwakho naphambi kobuso wakho nangaphambi kwezulu la kunokuba ke uthi umusa ngidinele uma ukuthi ungicasukele ngingaphandle kwezulu lakho, ungicasukele ngingaphandle kwentando yakho, ngathi kunobungozi obuningi. Kungcono noma ucasuka ufuna ukungishaya but ngibe umuntu ongaphakathi, ngoba ipenalty ayifani nolaka futhi alifani. Hallelujah. Umuntu osexolisile ngisho ufisa ukum-attacker, ngisho ufisa ukulwa naye, usekunquma amaphiko, wakunquma ingalo, wakugawula amadolo. Hallelujah. Akusalweki naye ngoba usexolisile. Hallelujah. Ithina-ke labo mfowethu esesibizwa ngamadoda, hey man, ubizwe kuthiwa nona unathi nje, uthi ngiyavuma mfowethu unathi, kodwa ekhaya likaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu mengibona ubona undodana, uNkulunkulu mengibona ubona indlalifa, azathi uNkulunkulu thina kuye besibuka ubona iperfume enguKristu Jesu. Kangangokuba mesikhuluma nabantu laba abayoyamukela abafowethu ubufakazi bethu, kubona siyofana ne-perfume ebalidela to impilo ende, eternal life, impilo engunaphakade. Amen. Mese kuthi labo ke abavala amadlebe mesibashumayeza ngoKristu Jesu, uthi kubona siyoba istench of death, siyoba iphunga lesitamkoko esinzima sokufa kubo. Akuthini esibabulalayo, but uqinisa kwabo inhliziyo ukuthi bamukele ivangeli likaKristu Jesu bese bemamukela njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Konke lokhu kusuka njalo ekutheni siyakhumbuzana ngenza kwethu ukuthi lolu suku la namhlanje in the Christian calendar, kwikhalenda lethu njengabazalwane, hey man, lubaluleke ngendlela eyisimanga. Hallelujah. Lubaluleke ngendlela eyisimanga. Asihlanganeni ke sibuthane bafowethu bese sidipha, sijule, sijiye, sibuke nje intengo. Mese sibuka futhi umhlatshelo uKristu Jesu avuma ukuba uwona, ukuze mina nawe sisindiswe, uNkulunkulu abe nokubuyisana nathi singabantu bakhe. Hallelujah. Ngicela ukunibiza ke namhlanje ngamadodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngivumeleni ke nginibize ngeindlalifa ukuze kusukela manje kuya phambili kwiservice yephasika la ngo-2025 awusahambi nje wena uNonhlanhla, awusahambi nje usuMonica. Hallelujah. But usiyabatshela abantu ukuthi angiseyuye lo ebenginguye, kodwa senginawo
nginguye enginguye kuKristu Jesu. Bathi uqonda ukuthini wesikusho kanjalo uthi hayi meloni imbona sendibona indlalifa kaJehova baba uNkulunkulu a joint heir with Christ Jesus. Ehlanganyele kudlalifeni noKristu Jesu. Sendibona manje undodana ke bafowethu ubudodana kuNkulunkulu abunayo igender ye-female ne-male. Hallelujah. Busho nje into eyodwa ngoba kuphethe ini umbuso phakathi, glory, majesty and the power kaNkulunkulu. So akukhethi lapho ukuthi ngobulili obunjani wena. Hallelujah. Now ke nganza kwethu for iPhasika lika 2025, our scripture reading shall be on the book kaMark. Hallelujah. Our scripture reading shall be on the book of Mark, chapter 14. Hallelujah. Thina ke silonjwe lapha nge-theme ka-2025 ku-verse 36. Hallelujah. Kodwa mase siyifunda incwadi sizoyifunda from verse 32 kuze kuyoma ku-verse 42. Hallelujah. Kodwa i-launching la kuthiwa khona God Sanctuary Family Church for iPhasika lika 2025 phumani inkalo zonke nime nasempambanweni zemigaqo niyofundisa abantu bami about the supreme Passover prayer kaKristu Jesu, the supreme surrender prayer, the supreme prayer of surrender kaKristu Jesu. Ngamafishane siyaliweke thina njenge God Sanctuary Family Church ukuthi i-theme injongo yePhasika lika 2025 izondlalelwa ku verse 36 kaMark 14. Hallelujah. And uMark 14 uthi asibatshele abantu ngani ngomkhuleko wePhasika ophakemeyo owakhuleko uKristu Jesu ngosuku ayizokhashelwa ngalo. Hallelujah. uNkulunkulu uthi phumani God Sanctuary Family Church niyotshela abantu bami nibafundise ngomkhuleko wokuzinikela, umkhuleko omkhulu wokuzinikela owakhuleko uKristu Jesu ngaphambi kokuthi ayobethelwe esiphambanweni. Hallelujah. This is the supreme Passover prayer of Christ Jesus. The supreme prayer of surrender of Christ Jesus, which he prayed on the night of his crucifixion. Ayithandaza ngobusuku bosuku lokukhashelwa kwakhe. Now, uthini ke lo mkhuleko olapha ku verse 36 kaMark 14. Eyikhosa kunento efuna kuyibhekeke lapha ngizocela uyivule naseBhayibhelini lakho lezulu khona sothimixa neEnglish bathu kuyibamba ngapha nangapha. Amen. Now uKristu Jesu lapha ku verse 36 sizoyibeka nje thina ibe simple uzosheshe uyiunderstand mfowethu. uKristu Jesu ebhekene nosuku lokwazi ukuthi kusasa ngeke alibone ilanga liphuma li gold. Hallelujah. Futhi ebhekene nokuqonda nokwazi okuphelele ukuthi kusasa ngeke futhi alibone ilanga liyoshona liba yellow liveza imbala emihle eziliyozilahla kunina. Hallelujah. uKristu Jesu azi futhi ngokolimi lanamhlanje ukuthi le cereal engakapheli esekhabetheni. Hallelujah. Ngeke asakwazi ukuqhubeka nokudla kusasa ekseni. Amen. Le nyama ekwi-freezer ngeke futhi asakwazi ukudla ayipheke. Le moto ayithanda kangaka ayigeza ubusuku nemini ayifake neperfume aze ayifake nesigubhu ngeke ayidrive kusasa. Hallelujah. Sikhuluma ngoKristu Jesu ke bafowethu obhekene nesimo esinjenganaleso. Hallelujah. Now, uma ke uKristu Jesu, the reincarnated God, owehla waphila phakathi kwethu waba isimo somuntu ewuNkulunkulu. Hallelujah.
uKristu Jesu mebhekene nalesimo ekufanele asimele ukuze amele thina abantu esobhekana naso lesimo sisenyameni. Uthi kuba uNkulunkulu Abba Father. Hallelujah. Uthi Abba Baba, uNkulunkulu Baba. Amen. Uyayibona i-intimacy la. Uyabona ukuhlangana nokuhlanganyela ndawonye kukandodana noyise, kukandodakazi noyise, kukandodana nomama, kukandodakazi nomama. Angazi noma niyibona indlela. Hallelujah. Uthi uKristu Jesu la uNkulunkulu Baba, Abba Father. Hallelujah. Akufani ngalesi sikhathi ezocela khona imali yokugibela noma ezocela khona imali yedatha o ezocela khona imali yetrip esikoleni. Indlela asondela ngayo la kuba uNkulunkulu uthini uKristu Jesu uthi Abba Baba. Asilalele ukuthi uthi ake ngiqale ngibeke sasindisana khona uzoshesha uyibamba. Uthi uKristu Jesu uNkulunkulu Baba, Abba Father. Ngifuna uyi-understand le nto ngoba sometimes imbhalezo linokubadida abantu indlela ebhalwe ngayo. Amen. Uthi uNkulunkulu Baba, if it is in your best interest that mina uKristu Jesu suffer the cross uma kusentandweni yintando zakho ukuthi mina uKristu Jesu ngife noma ngibhekane nehlazo lesiphambano, ihlazo lesiphambano. Hallelujah. Ngoba khumbula ukuthi uKristu Jesu esikhuluma ngaye labafowethu isono wayengesazi futhi engenaso. Hallelujah. So ngiyacabanga ukuthi manje kufanele uyilalele kahle le language ngoba ayikhulunywa umuntu ofana nawe nami. Hallelujah. Ngoba mina nawe i-degree yokulingwa kwethu yakhelwe ekutheni iso lakho nenyama yakho, the lust of the eye and the lust of your flesh. Neyizwa lento ngisho nganza kwethu ukuthi iso lakho nokushisa kwenyama yakho esonweni kungakanani. Hallelujah. uKristu Jesu la esikhuluma ngaye owenziwa isono ebe engenasono, i-degree yakhe yoku-understand isono yendlalelwe ebungcweleni enkosi yami anabo against isono, meaning yena kunenzondo anayo ngesono. Amen. Wena eyakho i-degree yoku-understanda isono ibekelwe yendlalelwa kuphi ehlweni ukuthi iso lakho melibuka likhanuka kangakanani, mase kuthi inyama yakho ihala kangakanani. Hayi babethu, ngiyacabanga abafowethu ukuthi ngiyamuza uNkulunkulu uthini ezweni lakhe. Hallelujah. Ngoba kumele ukuthi umahluko phakathi kwakho noKristu Jesu uwazi kusukela namhlanje. Hallelujah. Wazi umahluko ukuthi wena noKristu Jesu iligi endlala kuyo ayifani. Hallelujah. So wena noKristu Jesu ungalingi uzocabange nokuyifaka ehlangwini nasezicathulweni zakhe. Hallelujah. Ngoba isono kuye asibalwa, kodwa kuwena isono nobustrong besono empilweni yakho budependa ehlweni lakho. Hallelujah. Nasekushiseni komzimba wakho ngesono. Amen. Uma ukwazi ukunqoba ihlo lakho nokukhanuka kwehlo, the lust of your eye, then it's a different story. Uma ukwazile futhi ukukhalima unqobe the lust of your flesh,
then that's a different story. But the degree yesono will always play kuleso space. Hallelujah. Ugqoke uniform yesonto mfowethu umfundisi tongue talking. Hallelujah. Bese kuthi lo mfana lo osonta lapha ebandleni lakho kade security. Awazi ukuthi kunezifunda ezenzayo privately. Aphase agraduate. Avela sukele inkampani enkulu eDiamond neGolide imthathe. Mase imnika ikhampani ekhaya eV8 kaMercedes. Hallelujah. Mase ushaya ngathi uyambongela kanti deep down uyafisa nokuthi angezi ngale moto yakhe esontweni. Hallelujah. Angaphaki futhi eduze kwakho. Amen. Sizoyihlaziya ke kodwa ngelinye ilanga. Namhlanje sisephasikeni la siyalwe khona ukuthi senze njani? Siyeke sithi pause zonke izinto esizenzayo. Mase sihlanganyela ndawonye, mase siyajula siyadipha, sibheka intengo uKristu Jesu ayikhokhile, mase sibheka futhi umhlatshelo ovumile ukuthi abe yiwo ukuze mina nawe senze njani? Sisindiswe. Hallelujah. So uyakhuleka kuKristu Jesu la, ukhuleka umkhuleko phezulu mfowethu, umkhuleko ophakemeyo. Uthi Abba Father, uNkulunkulu Baba, if it is in your best interest that I suffer the cross. Hallelujah. Ukuthi ngithwale ihlazo lesiphambano. Ngiyacela ukuthi ayisuse lento inzima. Hallelujah. Ngiyacela Jehova ukuthi uyigudluze lento. Hayi man, senginovalo. Nginokuthuthumela. Hallelujah. Nginovalo nokuthuthumela. Ngiyacela ukuthi uyigudluze lento. Kodwa hayi eyami intando. Kodwa akube ngeyakho intando yenziwayo. So uma kuukuthi lento intando yakho ukuthi yenzeke, ngife mina, ngife ukufa kwehlazo, ngingenasono. I am willing ukuthi ngife. That is what I'm going to do. Niyayizwa bafowethu lendlela sibeka ngayo. Ngoba manje siyibeka such that ngisho kuthiwa wena uthi angisakhumbula ukuthi kakubhalwe kanjani, sesiyibeka ngendlela yelanguage yolwimi olukhumbuleka kalula ukuthi uNkulunkulu Baba, uma kusentandweni yentando yakho ukuthi ngife mina, ngife ngendlela yesiphambano okuyihlazo lesiphambano. If it is in your best interest, angiyacela ukuthi uyimise lento. Ngoba mina anginasono. Hallelujah. Angingalithwalike ihlazo lesono. Kodwa uma kuyintando yakho ukuthi kwenzeke lokhu, ngife ukufa kwehlazo lesiphambano, ngimisela ukwenza lokho. Ngoba kuyona intando yami kumele yenziwe, but eyakho. Yingakho ke bafethu mesikhuluma ngalo mkhuleko kaKristu Jesu awushoke la esentabeni eGetsemane. Hallelujah. Inkosi yami, thina ke sake sadlula naseZayoni sithi kwakuyaluza amadoda. Amen. So ke uma seGetsemane iwona mkhuleko wena osubiza ngomkhuleko ophakemeyo. Umkhuleko wephasika owakhuleka uKristu Jesu. Ongalazi ihlazo kodwa waphenduka ihlazo, ongasazi isono kodwa wenziwa isono. Hallelujah. Owathe uNkulunkulu kodwa wabalwa kanye nabafileyo, wafika wamnqoba ukufa, waze wama wakubheka ukufa wakubuza wathi death ufa luphudosi la. Hallelujah. Ngoba ikhombisa ukuthi I am shaming the devil manje. Hallelujah. Ngiyamjivaza manje uSathane. Amen. Iwona ke bafowethu amazwi lawa esilonjwa nesakhelwa lesindlalelwa phezukwawo ukuthi mesiyiphethe lenkonzo yephasika ka2025 abantu sibazise ukuthi kunomkhuleko wakhulekwa ngenxa yami nawe.
okwathi kuyithina esifanelekile ukuthi sife ukufa kwehlazo lesiphambano, kodwa uNkulunkulu ngenxa yothandana nalo ngomuntu washaya substitution, wa replace thina wabeka uKristu Jesu ukuze mina nawe sithethelelwe, uNkulunkulu abe nokubuyisana phakathi kwakhe nathi. Hallelujah. And uKristu Jesu uNkulunkulu osesimeni senyama, kunobuhlungu basenyameni ekufanele akuzwe ukuze sithi mesikhala kuye sikhaliswa inhlungu zasenyameni azi ukuthi kunjani. Hallelujah. Azi ukuthi mesikhala kanje sikhaliswa yini, mesilingeka kanje sisenyameni yini ebangukuthi silingeke. Uma sizoceba izilingo zenyama understand ukuthi ngiyile enyameni, but ngenxa yokuthi mina eyami indlela yokulwa nesono yakhelwe phezukwani kweholiness, eyami yakhelwe phezu kobungcwele, kodwa eyomuntu ophila emhlabeni i-degree yokudila noku-understanda isono yakhelwe kuphi? Ekutheni ihlo lakhe libuka kanjani, umzimba wakhe ufudumala kanjani ekubukeni isono. Hallelujah. The lust of the eye and the lust of the flesh. So uKristu Jesu uyakunderstanda lo. Ingakho umhlabeleli azathi mfowethu ungalilahli ithemba, understanda ukuthi yakho imizamo iyophela nxa ufika kuye. For as long as usela shika mfowethu usemshikashikeni okulwa nenyama, usemshikashikeni wokudisciplina iso lakho indlela elibuka ngayo. Ngoba siyaprofeta isiZulu sithi umono usuka kuphi? Esweni. Bese uya kuphi? Bese kuba nomonakalo. Hallelujah. Izinto base senhliziyweni ulimi liyaphakama lisukume. Hallelujah. Libe umlilo kazokhele. Abba Father, awufunde lo verse 36 yazi mhlawumbe uzofundeka kangcono umufundo omunye ke manje. Wathi Abba Baba. Yeyizwa leyo. Wathini? Abba Baba, Abba Father. Hallelujah. Konke kungenzeka kuwe. Hey, Nkosi yami. Ake ususe kimi lesitho. Kepha kungabi njengokuba ngithanda mina. If it is in your best interest, Lord, ukuthi remove this cup, ukuthi remove this suffering, ukuthi susa kimi ihlazo lokufa kwesiphambano. Ngiyacela, if it's in your best interest ukuthi do it. Hallelujah. Kodwa if ukufa ngokwehlazo lesiphambano, if it fulfills your will, umigcwalisa intando yakho ngabantu bakho, that is what I'm willing to do. Ngimisele ukuya esiphambanweni. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Now ke nganza kwethu to get a deeper understanding. Hey Nkosi yami. To get a deeper understanding on Mark 14. Yayibona lento? To get a deeper understanding on Mark 14. Although sizofunda from verse 32 size siyoma ku verse 42. But to get a deeper understanding on verse 36 and the entire verses, lama verses sowafunda. As sihlezi ke egunjini eliphezulu bafowethu, sihlezi enyaweni kaKristu Jesu. Sesibiziwe ukuthi ke yekani konke nikwenzayo. Sesibiziwe sayalwa ukuthi hlanganyelani ke nonke ndawonye, bese niyaqala niyajula, nehlisa amanethi enu, nicabange nijiye ngentengo uKristu Jesu ayikhokhile, nijule nge-sacrifice umhlatshelo avuma ukuba yiyo ukuze wena nami sisindiswe. Umoya kaNkulunkulu bafowethu, with him the Holy Spirit, Jehovah Tsikenu, uthi God Sanctuary Family Church ake nihlehle kancane ukuze kungabikho didakalayo phakathi kwenu. Hallelujah. Uthi ake nihlehle kancane. Ngiyasithanda ke isiZulu, sithi isiZulu asenze njani? Asilingisele inqama.
Hallelujah. Sithi ukuhlehla kancane mase sithatha amandla ukuze siunderstand le ncwadi siye kuphi uthiwa siye encwadini yomprofeti. Hallelujah. uYeshayahu, umprofeti uIsaiah. Amen. Siyobheka isiprofeto sika Isaiah ku chapter 53 mfowethu. Siyobheka isiprofeto sika Isaiah asikhuluma ngaphambi kokuthi uKristu Jesu ivinazalwe. Noma athi walk this planet. Ahambe ngenyawo zakhe kulomhlaba. Hallelujah. Thiwa ke sihlehleke ngani zakwethu ukuze kuthi noma kusekhona ukudideka okuncane. NgoMark chapter 14 uverse 36 mase uphinde uyawufunda from verse 32 ziyoma ku 42 thiwa ke sihlehleke kancane ke sivakashela umprofeti uYeshayahu umprofeti uIsaiah siyolalela isiprofeti uNkulunkulu asambula kuye lapha ku chapter 53 mase sehla siya ku verse 5 hallelujah mase siyamlalela ukuthi uthini uNkulunkulu ngoIsaiah Nkosi yami. Now, engakafiki nokufika kuKristu Jesu kulomhlaba. Amen. Abaningi ke bethi bazokhumbula ukuthi nguye uYeshayahu umprofeti uIsaiah owabikezela futhi ngesiprofeto prophetically the great prophet yokufika kaKristu Jesu as uMesiya kulomhlaba. Hallelujah. Uma uya lapha kuIsaiah chapter 9 ufunda uverse 6. Ngokuba sizalele umntwana siphiwa indoda. Yayizwa lento. Yiko ke bafowethu ngithi khumbula ukuthi uye futhi lo mprofeti uIsaiah uYeshayahu owabikezela ngoKristu Jesu engakafiki. Namhlanje uma si commemorate abafowethu iPassover lika 2025 uma sibungaza ukufa nokuvuka kaKristu Jesu ngePasika lika 2025 uNkulunkulu ngomoya wakhe uthi ukuze si-understand ukuthi uthini kuMark chapter 14 ake sihlehle kancane sihambe nyofana mfowethu sibuyele lapha kuye umprofeti uYeshayahu siye ku chapter 53 mase sifunda uverse 5 hallelujah silalele ukuthi uma ekhuluma ngoKristu Jesu onguMesiya uthini hallelujah. Now you will notice ukuthi uYeshayahu uma ekhuluma ngoMesiya onguKristu Jesu uthi he shall be wounded. Siyamanga noma nayibamba inbafowethu. Uthi Christ Jesus the Messiah shall be wounded for our transgressions. Christ Jesus the Messiah shall be bruised for our iniquities. Christ Jesus the Messiah, he shall be chastised. Hallelujah. He shall be chastised. Ukuze mina nawe kube nepeace phakathi kwethu noNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho by his stripes thina sithethelelwe izono. Awuyibeke kahle ngesizulu. Ukuthi uthini umprofeti uYeshayahu bafowethu. Uyifunde nje futhi ngoba uphethe le microphone. Amen. Ake simlaleleke bafowethu umprofeti uYeshayahu ngesizulu. Ukuthi uthini ngoMesiah. Ukhuluma ngaye ngakafiki. Ngoba kuthiwa asihlahle ukuze si-understand ukuthi kwenzakalani. Awuyifundeke silalele. Yebo. Yalinyaza ngenxa yephambeko zethu. Khulunywa ngobani la? NgoKristu uJesu. Kukhulunywa ngaye engakafiki. So uyifunda ke nawe uyifunde such that ngesimo esiyokwehlakala kuye ngoba kekho akakafiki. Kuyokwenzakalani kuKristu Jesu ngelinye ilanga uma esefikile la emhlabeni. Uyolinyazwa. Hallelujah. Alinyazelweni, alinyazelwe iziphambuko zethu. Niyayizwa lento? Alinyazelwe iziphambeko zethu. Aphinda thini umprofeti uYeshayahu ngoKristu Jesu. Athi uyokwenza njani? Uyochobozwa. Hallelujah. He will be bruised for our iniquities. Uyochobozwa, athobozelwe ini? Ububi bethu. Hallelujah. Akubono bakhe obethu. Hallelujah. Aphinda thini umprofeti la uYeshayahu athi uKristu Jesu ngelinye ilanga mhla wafika uyokwenza njani? Uyojeziswa. He will be chastised. Hallelujah.
uyoshawa ashawele ini ukuthi kube nokuthula noxolo phakathi kwabani kukaNkulunkulu nomuntu. Niyamuzwa ke bafowethu ukuthi uNkulunkulu uthini uma ethi ake sihlehle ukuze ukube ukuthi uma kukhona ongaqondi kahle ngephasika lika 2025 lencwadi esinikwe yona. Hayi mfowethu akungona ngoba ukuthi siqhakambisa ukufunda kwethu. Haleluya. Kodwa sakhelwe phezulu kwezwi. Sakhiwe. Haleluya. Sakhelwe phezulu kwezwi elandlalelwa abaprofeti, einkosami nabapostoli. Haleluya. Wase uKristu Jesu elendosa. Wathi liyilo liphefumulelwe uBaba uNkulunkulu. Amen. Now uma ke bafethu sesiye encwadini kaMarku chapter 14 sesifunda imbhalo engcwele ithi as Christ Jesus khona into asazisa yona kaNkulunkulu bafethu kuleli phasika uthi uNkulunkulu as Christ Jesus was contemplating the prize as uKristu Jesu ayecabanga kanzulu ngentengo ezokhokhwa uye for insindiso yakho nami. As uKristu Jesu ayecabanga kanzulu ngomhlatshelo ekumele abe yiwo for wena nami ukuze mina nawe sisindiswe. Hallelujah. As uKristu Jesu ayecabanga kanzulu ngokufa kwehlazo lesiphambano okwakumele akufe. Imbhalo engcwele ithi he was swallowed up, wayengamelwe. Yabona, he was swallowed up in sorrow. Uvalo nobuhlungu nosizi nomunyu wamengamela. Hallelujah. La esanctuary ke bafowethu uma siveza isambulo sisiveza ngalendlela le ezoba ukuthi noma ungayikhohlwa incwadi kodwa ukhumbule ievent. Hallelujah. Ukuthi sengiyikhohliwe incwadi but kukhona lokho engikushoyo eBhayibhelini. Hallelujah. Ubuhlungu, umunyu, uvalo lamengamela uKristu Jesu as he was thinking ejula edipha ngosuku lokugcina lempilo yakhe ukuthi namhlanje ngiyahamba kodwa ukuhamba kwami ngizohamba ngesiphambano, ngizohamba ngani ngehlazo lesiphambano, mina engenasono ngizokwenziwa umoni. Hallelujah. Mina ukufa kungenasabelo kimi, ngizothi go through ukufa ukuze nginqobe bese ngilibuza udosi lokufa ukuthi luphi. Hallelujah. Now ukuzeke bafowethu kungabe ukuthi lento esishoyo isuka emcabangweni yethu, isuka also mhlambe kwi-education yethu. Hallelujah. Ukuthi uKristu Jesu ezecabanga edipha ngosuku lokugcina lokuphila kwakhe, wenganyelwa umunyu, wenganyelwa uvalo, wenganyelwa ubuhlungu. Hallelujah. Bazosibuza abantwana bethu bathi mfundisi uyithatha lento eyishoyo, lithini iBhayibheli ngalento eyishoyo. Hallelujah. Now uma ke bafethu siye encwadini kampostoli la uLuka siya ku chapter 22 siyofunda uverse 44 uyayigcwalisa lento esishoyo. Hallelujah. Uyavumelana noMark ukuthi indeed kuyiqiniso ukuthi uvalo, ubuhlungu, umunyu, usizi lamengamela uKristu Jesu esensimini yaseGetsemane. Asazi ukuthi usuku lakhe lokugcina namhlanje.
Now, uMark ukugcwalisa lokho uma uya lapha uLuka chapter 22 uyobheka uverse 44. Uyasambulela ke. Hallelujah. Uyasambulela thina ukuthi ipain ubuhlungu uKristu Jesu ayedlula kubona esensimini yaseGetsemane babunzima ngendlela eyisimanga kangangokuba ngesingisi bathi the pain was so severe to the extent that yamgovuza yamgoqoza phakathi deep. Bayibona lento yamgovuza yamgoqoza deep in the belly of his spirit kwisisu sikamoya wakhe. Hallelujah. Kangangokuba wagcina sekunemsindo yokububula kunemsindo yokukhala ayenzayo uKristu Jesu. Hallelujah. Ngenxa yokujula nokucabanga ngehlazo lesiphambano azofa kulo ebengenasono nehlazo engalazi. Hallelujah. uLuke ke lapha ku chapter 22 verse 44 uthi lento yamgovuza uKristu Jesu kangangokuba ivini umjuluko wakhe waze waphenduka umjuluko wegazi. Hey man, niyayibona ichallenge uNkulunkulu uKristu Jesu abhekene nayo nabafowethu. The Passover of 2025. uNkulunkulu uthi asimbule lento kuwena ukuze kuthi noma uqhubeka umphika uKristu Jesu ukuthi uyinkosi nomsindisi but ube nayo into enkentezayo yeqiniso ukuthi ngangise sanctuary mfowethu ngePasika ka2025 iqinile inhliziyo yami yitshe kodwa wafika uNkulunkulu wayithokoza. Hallelujah. Kuthi noma uqhubeka wena nokudecide ukuthi awamukele uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi kodwa leli qiniso linkenteze njalo empilweni yakho. Hallelujah. Assessment sokuba umuntu uKristu Jesu mfowethu ngisho indlela ayihamba ngayo wethu methu uyahamba awe nedolo. Hallelujah. Inzima lento bafowethu kuwo wonke ama challenges uKristu Jesu akabhekana nawo. This was the ultimate and the last challenge. Ayikhathaniseki. Hallelujah. uKristu Jesu siyakhumbula bafowethu uke wabhekana noSathane ngqo. After ekade fasting for 40 days. Hallelujah. Wathi eqeda ukufasta for 40 days ewane visitation kaSathane. Wathi uSathane kulesimo somuntu owuye njengoba ulambe nesisu sesifuna ukuthinta umgogodla ngoba vele wena man uyindodana kaNkulunkulu. Hayi zivezeke namhlanje ngokuthi wenze njani uguqule lamatshe abe yini isinkwa udle. Hey Nkosi yami ukuthini uKristu Jesu kuSathane assessment sokuthi sisu sihlangana nomgogodla uthi kulotshiwe. Hey, ukuthi umuntu akayokuphila ngesinkwa kuphela kodwa ngezwi eliphuma kuBaba uNkulunkulu. Ungangibona isisu sithinta umgogodla kanti mfowethu indlela engisuthi ngayo ngisuthi izwi. Ingakho thina abashumayeli bezwi likaNkulunkulu sithi my food is to do the will of God. Ukudla kwami mina ukuthi ngenzeni intando kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Wathi uSathane lo ucabanga ukuthi ngiyadlala. Wamkhupukisela entabeni ephakeme. Wathi awukubakhombise nje mfana ukuthi wena mongasuyilahle phansi uyidikize kule mpaka kule ntaba uNkulunkulu baba wakho angathumela ingelosi zezulu ukuthi zikubambe zikukhushine ukuze ungalimali. Hallelujah. Uma ukwenza konke lokho adinga ukuthi uzulinda uBaba uNkulunkulu ukuthi akuvuzise. Mina ngizokuvuzisa ngizokupha konke lokho oyemkhombisa izinto azomupha zona. Hallelujah. As if this is not enough. Simbonile thina uSathane engqongqoza kuKristu Jesu ngobani ngoPetru. Uma ethi uKristu Jesu kubafundi bakhe ngizofa mina. And kumele ukuthi ngife. Wathi uPetru hayi never. Ngeke yenzeke leyo nto. You are not going anywhere. Awuyindawo. Hallelujah. Kufanele si understand lento bafowethu. Amen. Uthi uPetru awuyindawo.
Hallelujah. Uma ungayinakile lento ungacabanga ukuthi uPetru ukhuluma from a position of love ngoba akekho aware ukuthi uyasetshenziswa usembethwe omunye umoya. Hallelujah. Kunokuba uKristu Jesu aphendula uPetru aphendula uSimon kaPetru. Hallelujah. uKristu Jesu ukhuluma nespirit esimsebenzisayo. Uthi get ye behind me you Satan. Hallelujah. Ngoba uyamazi uPetru. Amen. Ukuthi akuyona ilanguage yakhe ukuphikisana nemandate kaNkulunkulu. uPetru ufundisiwe ukuthi intando kaNkulunkulu mayenzeke. Shima Petru, Adonai Elohenu, Adonai Echad. Hallelujah. Uyakwazi lokho. Kristu kuphendula ispirit esikumuntu. Uthi ngiyazi, hayi man ngiyazi ukuthi akuwe lo okhulumayo. Kodwa lesi spirit esikusebenzisayo esimelene nenjongo uNkulunkulu anayo ngabantu. Ngoba uma ngingafi, then uNkulunkulu will be a liar. Salvation kuzoba into engekho. Izulu lizoba empty. And uSathane will be sovereign uzobusa. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu noma ubani oyothi mekushumayeza mase kukhohlisa athi uSathane was behind ukufa kukaKristu Jesu. Mtshele lo muntu uthi are liar. Sifundisiwe thina esanctuary ukuthi uSathane was not behind the death of Christ Jesus. Ngoba wayengafuni afe. Ngoba ukufa kwakhe kuthi ukunqotshwa kwakhe. Crado salemendo. Ibragadesio. Imomontabos. Hallelujah. So kwazi-ke mfowethu kusukela namhlanje umuka dungazi ukuthi uSathane was not behind i-crucifixion ukukhaphelwa kaKristu Jesu. uSathane was against ukufa kaKristu Jesu. Ingakho ayivimba i-crucifixion. Lalela uKristu Jesu uma umzimba wakhe uba weak, enganywa umunyu, enganywa usizi, enganywa ubuhlungu. Uthini lapha ku verse 36 uthi Abba Father, if it is in your best interest. Hallelujah. If it is in your best interest, ngiyacela ukuthi usigudluze, uyigudluze ihlazo lokufa kwami ngokwesiphambano. Kodwa uma kuukuthi kumele kwenzeke ukuze gcwaliseke intando yakho, I am willing to die. Kube ne visitation, inkosi yami savuka ispirit sikaNkulunkulu, sathi my will be done. Hallelujah. Wanqontsha uSathane. Kristu Jesu would have easily called man, summoned ingelosi zezulu, zidile nabantu abazombopha nabazomkhaphela. So yazike mfowethu ukuthi uSathane was against ukufa kaKristu Jesu. Ngoba uyazi ukuthi ngokufa kaKristu Jesu kusho ukunqotshwa kwakhe. Angazi noma nesibonelo lesambulo uNkulunkulu asivezela sona esanctuary namhlanje. Nami singithusi. Hallelujah. Nami singithusi. But theme ngihlala phansi ngingena kwi-upper room ngihlale enyaweni kaKristu Jesu. Hayi wayiveza wayambula uNkulunkulu ayibona lento. Wow. Ukusho ukuthi nami benginenga, benginamanga, ebengiwaphethe kodwa ngibe ngithi ngisindisiwe. Kanti bekusenesinye ispirit esithi ngiyotshela abantu ukuthi uSathane is behind the death of Christ Jesus. Kanti no. By the way, in case bekubuza abanye ngelinye ilanga ukuthi le condition yokuthi umuntu ajuluke igazi ibizwa ngani ngokwamathemu aka medicine, odokotela bayibiza ngani? Amen. Ngoba kungenzeka bathi abanye ayikho leyo nto because odokotela bakhulumi ngayo. Ikhona bafowethu leyo nto iyenzeka. La ama capillaries ngenxa ye stress obusona, particularly mubhekene nesimo obonayo ukuthi akukho ukubuyela emuva kusona, abeste ama capillaries kwi subcutaneous part of skin sakho. Amen. Mase ephuma samjuluko oyigazi. Hallelujah. Ibizwa nge-hematidrosis. Amen. It's a medical term. Ikhona incwadi zaka medicine, ungayibheka futhi nakuma Google, ungayibheka futhi nakuma dictionary. Hematidrosis. Hallelujah. Amen.
Nawe bafowethu, without further ado, ngaphandle ukuthi sidle eminye imizuzu, sesiyibonile ke manje ukuthi ama scriptures aya interlinka. Amen. Mark chapter 14 uchazwa ubani? Uchazwa uYeshayahu umprofeti ku chapter 53. Si athe samchaza mase qhamuka futhi uLuka lapha ku chapter 22 mase engena ngo verse 44. So sesisebenzisa le background ke manje ukuthi sesingaya ku scripture. So sukula namhlanje siyosifunda uMark chapter 14 siqale lapha ku verse 32 size siyoma ku verse 42. Hallelujah. Ngicela sifunde nje ngespeed sombane. Uthini ke? Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Lapha kuMark chapter 14 sizofunda from verse 32 size siyoma lapha ku verse 36. Hallelujah. Hey my God. Are you enjoying yourselves? Enjoy uNkulunkulu. That's all. The supreme prayer abafana. The supreme Passover prayer. Umthandazo ophakemeyo wephasika owakhule kuKristu Jesu. Baba, Abba Father, uNkulunkulu Baba. Amen. If it is in your best interest, uma kusentandweni yentando yakho, yacela ukuthi usigudluze ihlazo lokufa kwesiphambano. Kodwa uma kuthi lokhu kufa kwehlazo lesiphambano kugcwalisa intando ofuna wena yenzeke yakho, mina I'm willing to do it. Ngiyimisela ukwenza lokho. Because your will, not my will, be done. Eyakho intando hayi yami. Hallelujah. Amen. Ake sifundeke bafowethu. Sesifunda manje sesine understanding ukuthi kwenzakalani la. Awusuka madoda. Kwashuba ke manje. Ayishube baba. Bafika endaweni ekuthiwa iGetsemane. Bafika ke abanye bathi kusensimini yaseGetsemane. Nkosiyami. Wathi kubafundi bakhe, ubani lokhulumayo? uKristu Jesu. Uthi wathi kubafundi bakhe, Wathi kubafundi bakhe, hlalani lapha ngisaya ukukhuleka. hayizo. Ngaleso sikhathi ke sasimbulelwe thina ukuthi wayesenganyelwe yini la ubuhlungu, enganyelwe yini umunyu, enganyelwe yini usizi, enganyelwe yini uvalo. Hallelujah. Manje uKristu Jesu ukunika irecipe uthi uma kwenzeka nawe kuvuka izimo njenganalezi empilweni yakho, kufanele wenze njani? Ukhuleke. Amen. Ungafoneli inkabi. Amen. Hallelujah. Khona inkabi yezulu. Simakade uqobo lakhe. Akashayi. Awushayi mfowethu. Wathatha oPetro, noJakobe, noJohane. Hallelujah. Wathatha ingenge seduze kwakhe ke. Kunabantu all the time empilweni ababa yi-inner team. Hallelujah. Amen. Ababa yi-inner core yabangani bakho. Hallelujah. Amen. Wabathatha ke. Uthathe bani? Wathatha uPetro, Wathatha uPetro, noJakobe, noJakobe, noJohane. noJohane. Ilaleleke le. Ngoba nawe uyakwenza lokho. Kunabantu abaseduze kwakho etshela ukuthi bosom friend. Amen. Izinja zami lezi. My do or die. Bafa la ngifa khona. Hallelujah. Amen. Phasika zokufundisa esinye isifundo ngawo. Asisho. Amen. Wathatha oPetro, noJakobe, noJohane. Waqala ukuba novalo. Nkosi yami. Wathi kubo, umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Ngiyahamba vele namhlanje. Madala. Hlalani lapha nilinde. Madala. Waqhubeka ingcosana wawa phansi. Uthini uhlalani lapha ningilinde. Ngisayoba ne-one on one noBaba uNkulunkulu. Amen. Wathi methu uyahamba phansi uyiki namhlanje. Hallelujah. Amen. Uyiki kunzima namhlanje. Yaluza amadoda. Wakhuleka ukuba uma kungenzeka udlule kuye lo mzuzu. Uma nje uNkulunkulu ungawudlulisa lo mzuzu kimi.
ngajabula kabi. wathi abababa Awu, konke ya. kungenzeka kuwe. Ubhlungu, niyabona ubhlungu? Kunzima novalo olubhokile manje. Umengamela umunyu, umengamela uvalo, lumengamele ubhlungu. Hey, Amen. hey. Ake ususe kimi lesi sitsha. Kepha kungabi njengokuba ngithanda mina, Yebo. kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza wabafumana belele Wathi meqeda ukushaya lo mkhuleko yayibona amazwi asenawo amaningi. Amen. Awasemaningi akekho umtshela athi we awuthandazile wena ungakwazi ukuthandaza i-hour. Ungakwazi ukuthandaza at least 2 hours haya wasilutho. Thandaza wakho awufiki kuba uNkulunkulu. Nangu uKristu Jesu usha amagama amangaki la ungawabala nje kwabala. Amen. Hallelujah. Bese bakhona inkunzi emdaka nje emele ukuthusa nje wena esontweni osonta kulona. Uzokucabanga ukuthi awunto yalutho. Yazi ke kusuka namhlanje. Amen. Qhubeke noJehova. Wayeseza kubo wabafumana belele. Ufika obhuza umfriend balele. Hallelujah. Kodwa bayambona ukuthi uweak. Bayambona ukuthi umunyu udlala ngaye. Bayalibona uvalo ukuthi luphezulu kwakhe. Ngisho ehamba uyabo. Hallelujah. Ukubibona abakulesimo bebezothi bebekhala kuye asukuma basize. Just like now unobhuza umfriend. Amen. Ukuthi bebekhala ngemali noma befuna usizo kuwe. Wazi ukuthi nawe awunakho. Kodwa uthi ngenxa ukuthi obhuza umbambi lapha. Kwawona lo 10 rand enginawo ngizomnika noma u6 rand ngisale no 4 rand. Amen. Hallelujah. Hey Nkosi yami lufiko lapho usuku lokuthi ukhale kubona. Ubafice benjani? Belele. Behlehle, bakuhlehlele mfowethu. Hey bavala amafoni. Ama message akho basithumela ngo WhatsApp. Angabi blue ticked. Wafice ngenetika yodwa. Uma kwenzeka iphutha, uwafice namatika u2 agree. Ekhombisayo ukuthi uyibonile. Amen. Kodwa ngoba uMasikandi sometimes alikhuluma iqiniso. Amen. Uthi makushawa nina nenzani? Niyakikiza. Amen. Kodwa kumele nini enikhalayo, mina ngisukuma ngime ngenyawo. Amen. Shiye ngisho umndeni wami ngizodila lezimo zenu. Gada ke mfowethu. Nkosi yami. Ungabi ngomunye nawe. Abenza kanjalo. Qhubeka mfowethu usilalele. Wabafumana belele wathi kuPetro, Simon, ulele na? Kungelindi ihora libe linye na? Mfowethu. Angifuni ngisho 10,000 rand kuwena. Angifuni ngisho 100,000. All I'm asking for was just 300 noma 5. Sungaze ngempela ungizibe. Asikho isono ekutheni I'm sorry anginayo. Amen. Just say that ngisho unayo, uma ungafuna ukunginika just say awunayo. Sekuphelile. Hallelujah. Amen. For isikhathi ke bafowethu uzoqhubeka nawe ube nehomework ke uphinde uqhubeke uyifunde lencwadi ususekhaya. But at least sikwazile ukusuka lapha ku32 size siyoma ngezansi ka36. Hallelujah. Wena uzoqhubeka ke uziyoma ku42. Amen. Kodwa ke thina into uNkulunkulu asibekelele yona kwiPhasika ka2025 ukuthi siveze mfowethu. Si uncode, siqaqe. Awusuka madoda. Siqeqebule. Hallelujah. Sengikhuluma ke manje injula nokujiya kwesizulu. Ukuthi sikuvezele ukuthi uyabona na ukuthi ama scriptures imbhalo engcwele uNkulunkulu asiphe yona for iPhasika ka2025 ukuthi sivezelane sodwa siphinde sivezele nabanye ukuthi insindiso yethu thina iconceive and birthed yakhelwe yasizalelwa uyibona lonto ukusho ukuthi ngamafishane insindiso yami nawe
did not come cheap. Yabona? Amen. But insindiso yami nawe yakhelwe phezukwani kwefiye. uKristu Jesu wenganyelwa yini umunyu, uvalo, ukwesaba, ubuhlungu. Amen. Konke lokhu ngenxa yami nawe. Hallelujah. Amen. Ingakho ke bafowethu uma imbhalo ikhuluma nami nawe thina esisenyameni esasingeke sikwazi ukusithwala isiphambano sikaKristu Jesu sehlazo. Ingakho thina ke imbhalo isincenga ukuthi nina ke senamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Handle your salvation with fear and trembling. Hallelujah. Awuye lapha encwadini yabaseFilipi. Philippians chapter 2 ubuku verse 12. Ukuthi thina esasingashintsha umqondo uma sibhekene nesimo uKristu Jesu abhekene naso. Now that sesimamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, okwathi noma enganyelwa ukwesaba, but wangawushintsha umqondo ngoba akayena umuntu onokuqamba amanga nendodana yomuntu angashintsha ngayo umqondo. Hallelujah. Kuthiwa senze njani thina? Uthini uverse 12? Ngakho-ke bathandiweyo bami, Awusuka madoda. njengalokho nilalele ngezikhathi zonke, kungesikho nxa ngikhona kuphela. Niyezwa kwethu, kungesikho nxa uKristu Jesu ekhona noma esengasekho. Amen. Khuluma nathi ba. Kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho, Yebo. fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Ingakho uNkulunkulu ethi thina asingayeki futhi singaphezi, sigcile. Yayibona leyo nto? Let us be steadfast and immovable. Singashishishinyeki, singanyakaziseki nje iyo yonke imimoya le yeyimfundiso. Hallelujah. Sifane nabantwana. Amen. Amen. Who are tossed to and fro by every doctrine. Hallelujah. Amen. Uthi asigcileke therefore sibe neimpande ensindisweni yethu. Hallelujah. Ngaso sonke isikhathi kumele sithi excel esikwenzayo sikwenzisise. Amen. Hallelujah. Okuphathelene nomsebenzi wenkosi yethu enguKristu Jesu. Ngoba siyovuziswa uma senza njalo. Hallelujah. Awela lapha encwadini yabaseKorinte uchapter 15 uyilalele kahle lento. AbaseKorinte uchapter 15 ufunde iverse lokugcina lapho uverse 58. Ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, ibani ngabaqhelile. Asibe ngabagxilile, asibe nani nezimpande kwinsindiso nemfolo yethu. Hallelujah. Abangaxegiyo. Asingabe abantu abaxegayo imuka nandwendwe. Hallelujah. Amen. Yes, asingabi abantu abaxegayo, singabi imuka nandwendwe. Amen. Amen. Abaveme njalo emsebenzini wenkosi. Asi-excele, asenzisise umsebenzi wani wenkosi. Amen. Hallelujah. So Amen. yes. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize enkosini. Ukusebenza kwami nawe akusilo izeleze kubani? Kubaba uNkulunkulu. Amen. So that was step number 1 ke bafowethu. Ochazwayo la ukuthi insindiso yethu thina ayizanga ship. Kodwa insindiso yethu yakhonsivwa, yaphinde yazalwa futhi yazalelwa kuphi? Kwifiye. Kristu Jesu engamelwa yini? Ukwesaba. Again, insindiso yami nawe ayichip bafowethu ngoba izalelwe yaseyendlalelwa futhi kwi-boldness. Amen. Hallelujah. Yendlalelwe kwini? Kwi-boldness, isibindi. Hallelujah. Ngaleyo ndlela kumele ukuthi nathi somelele sibe nesibindi. Amen. Ensindisweni yethu. Iqiniso singalifihli, sikhulume njengoba liyilo, lize liphenduke i-lifestyle, impilo yethu. So the boldness uKristu Jesu embrace ngayo injongo ne-order kaNkulunkulu ngempilo yabantu. Hey man, it was out of this world.
Now this is the confidence esinayo ke thina kuKristu Jesu oyiphasika lethu namhlanje. The Passover Lamb of God, iwundlu likaBaba uNkulunkulu elithethelela izono zabantu bonke. Hallelujah. Eyethu iconfidence ukuyigqaja nokuziqhenya usibona size siyibiza ngabazalwane yakhelwe phezulu kwalo Kristu Jesu esimshumayelayo namhlanje. Hallelujah. Uye oba ukuthi sikwazi mfowethu ukuphumela obala, uye okwazi ukuthi sikwazi ukuphumela eshashalazini. Siphumele eshashalazini, simkhombe, siphinde sibazisa abantu ukuthi uyena umqalisi nomphelelisi wensindiso nenkolo yethu. Kungaye thina sibalwa njengabathembekileyo kuBaba uNkulunkulu. uBaba uNkulunkulu uma sibala njengabathembekileyo azavume futhi ukuthi asenze ama-ministers abaphathiswa bezwi lakhe. Hallelujah. Show me your God. Mkhombisa wakho uNkulunkulu mfowethu. Nami ngizokukhombisa wami bese ngikupha ubufakazi ngayo. Ngoba mina le ngizokutshela ngayo uNkulunkulu mfowethu lona ukuthi every day, every morning ekuseni. Uma esibala thina njengabantu bakhe, usibala njengabantu abathembekileyo. He counts us faithful as he restores his mercies kithina. Hallelujah. He counts us faithful. Usibala njengabantu abathembekileyo emseni wakhe. Ingake entendeni esandla sakhe always thina siyayibeka impilo yethu kuyena. Asinavalo. Hallelujah. Owethu mfowethu thina uNkulunkulu uyabuyisana nathi akasibambela amagqubu. Hey man, usiphi second chance, usiphi third chance, usiphi fourth chance until we get it right. Hallelujah. Akasicuphi thina owethu uNkulunkulu. Hallelujah. Akasicuphi thina owethu uNkulunkulu bafowethu. Owethu thina uNkulunkulu unomona ngathi. Hallelujah. Uma nomona ngathi ukusho ukuthi uyasibiyela bafowethu ngomlilo wothando lakhe nangomlilo womoya wakhe ukuze sibe untouchable. Singathintathinteki nje isinomi kanjani inoma yini including amademoni. Hallelujah. Wena ubhizi ke ungikhombisa lo wakho uNkulunkulu ogadwa ngezibhamu. Kamtha ungamqhathanisa lo wami uNkulunkulu mina. Owakho uNkulunkulu wena ugadwa ngezibhamu manje. Owakho uNkulunkulu ubuNkulunkulu bakhe esikhuluma njengamanje. Bubhizi buseyinkantolo zemthetho. Hallelujah. Kuyaliwa ukuthi ubalozo boNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu bakhe budicidwa yinkantolo yena zemthetho. Hayi man. You show me ungikhombisa lo uNkulunkulu wakho obiza his own creation, obiza umsebenzi wezandla zakhe ngama-infidels. Izinto ayabantu izinto ekungamele ziphile uma zingamamukeli njengoNkulunkulu akumele ziphile zideserve ukuthi zife. Mina wethu uNkulunkulu mfowethu uma ngisenenkani ngiqinisa inhliziyo ngishakadula ngitshethi ngislovasi ngikangadula lapha ekhangeni bayangiphi chance. Hallelujah. Noma ungachakadula but khona uzohlangana naye akutshele konke ngawe ugijime njengalo yankosikazi waseSamaria mfowethu ungena imizi nemizane wena utestify fakaze ngalo uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. If your God is not a God okwazi ukukunika ichance usengala kwethuna lo uNkulunkulu akayena uNkulunkulu mshiye lahla. Hallelujah. Amen. So ngiyakholwa ke bafowethu ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nathi sonke. Amen. Amen. Nawe ezujula ngokwengqondo. Nawe ezujula ngokwemcabango. Ubheka ubuhle bensindiso nokwamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho. Ngicela ukukumema. Hallelujah. Ngicela ukukumema ukuthi uvume enhlizweni yakho ukuthi uhlephule kanye nathi isinkwa sephasika lika 2025. Hallelujah.
ozothi musidla mase uyacabanga mfowethu nawe intengo uKristu Jesu ayikhokhile ngempilo yakho ucabange futhi ne sacrifice. Hallelujah. Umhlatshelo avume kuba yiwo just for wena mfowethu. Azayofa ukufa kwehlazo lesiphambano okuwena bekumele ufe kulona. So ngiyakholwa ukuthi namhlanje usuku lakho iphasika ka2025 ukuthi ube nobufakazi nawe ukuthi hey kwakuyiphasika ka2025 ngangise God Sanctuary Family Church uNkulunkulu wakhuluma nami ahlangana naye saba ne moment of truth ngamamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Amen. Ukukhuleka nawe ke bafethu esikhuleka manje sima ngenyawo sikwamukela kwifamily kaNkulunkulu nawe enjoy ukudodana uzubizwe ngendlalifa. Hallelujah. Ake sime nje ngenyawo mfethu muze ukuthi nawe uyafisa ukuba uyingxenyelo yalabantu laba ababizwa ngamadodana baphinde babizwe ngani ngendlalifa esizodla isidlo esigcwele. Hallelujah. uNkulunkulu Baba siyabonga sibonga umusa Jehova sibonga uthando sibonga ukubiza ngabantwana bakho sithi phela wena ubaba futhi uNkulunkulu ngoba vele kubo bonke oThixo akekho ofana nawe ungumqalisi wena futhi ungumpheleliswa wensindiso nenkolo yethu impela usizungezile wena Jehova ngemuva nangaphambili ubekile isandla sakho phezukwethu uyenqaba ukuthi unyawo lethu lishelele siwele kubini usathane isitha sigiye ngethambo lethu. Impela you are the light upon our path and a lamp upon our feet. Uyanqaba ukuthi unyawo lethu lishelele sikupha udumo ke Jehova sikupha izibongo sinquma namhlanje empilweni zethu sizodla isidlo inkosi yami sika 2025 sisidla isidlo sesibaliwe sesibizwa ngamadodana sesibaliwe sesibizwa ngeindlalifa joint heirs with Christ Jesus egameni elihle likaKristu siyabonga ukuthi iphasika lika 2025 my God lishintshile impilo yethu. Life will never be the same sesiyidalwa ezintsha uKristu Jesu. Hallelujah. Amen.